Never allow people to label you as a saint leadership. Ingakho Nelson Mandela, I'm not a saint unless you regard a saint as a person who make mistakes and learn from his mistakes. Ingakho noJesu mabeza kuyena bethi mfundisi omuhle uthi angikho muhle ubaba kuphela omuhle. Kodwa simuzwe kwi leadership yakhe uJesu ukuthi into emphasizayo uthi nginguJesu oyindlela neqiniso nokuphila. Okusho ukuthi into ebalekile ukuthi ube umholi honest oneqiniso kunokuthi ube umholi ofuna ukuhleze emuhle, ngoba abantu bayogcaluza ekhanda usaba ukubatshela ngoba uzama ukumaintaina lento yokuthi umholi olungile, usaba ukukhuluma iqiniso. Abantu abasebenza ngamehlo ngevision bazokutshela njengoba amehlo ethe u2 kukhona idominant eye bese kuba khona ianalytic eye. Idominant eye iyona le esibuka ngayo masihamba, but analytic eye iyona ekwazi ukutshela ukuthi lo muntu ugqoka ibhantshi elimnyama noma ugqoka ibhantshi elimhlophe yini. So abantu uma bebiza ngomholi omuhle baqeda umsebenzi we-analytic eye yakho ukuthi ugcina ungasakwazi uku-analyze izinto, ungakwazi ukubona iqiniso right no wrong. Bafuna uphile nje ngokuvula amehlo but ungakwazi uku-analyze izinto. So you must refuse ukuthathwa njengomholi olungile, but iba umholi oneqiniso ukuze ukwazi ukuba honest with the people that you are leading.